Mbukeli, ngikubingelele kuzo zonke indawo lapho khona kufinyela khona lelo hlelo. Igama lami ngingusithambi sonke kwaKandlozi. Ngicela amaqala uvashele i-channel yethu, subscribe. Kanti nje wembukeli ezihamba phambili engikuphathele zona namhlanje zithi sekushona abantu abangu-73 kwale mali enqwaba ngemuva kokuqubuka komlilo ebhilidini elinesitezi ezinhlanu ezintatha zanamhlanje ebhilidini Marshall Town eJohannesburg e-Inner City emgwaqeni khona Albert kanye naseDelves esifundazweni saseGauteng. Kubuka ukuthi abasicishamlilo bakhiphe bonke abantu ebhilidini ngesikhathi beqhuba umkhankaso wokucisha wona lo mlilo. Okwamanje imbangela yomlilo ayikaziwa kanti amaphoyisa asaphesha yona imbangela yokuqubuka komlilo. Mbukeli, udaba olubuhlungu kakhulu lolu. Ngizocela bekuvo lakho kwi-comment section belana lolu daba. Ngizokubona kwenye ivideo elandelayo sengiphuma kanje. Usale kahle.